Hayi siyazizwa indaba. Siyazizwa ke indaba. Nansi original yale nto le. Original nansi yale nto le. Lento le yenziwe ilaba bantu, khona laba bantu laba abafaka imali zabo ngoba bebheka ukuthi khona izikhundla abazoyithola. So manje uFloyd wayengekho mabefaka imali. Manje uzobaphazamisa ezinhlelweni zabo. La bantu bagibela ibhanoyi. Bafaka imali zabo njengoba bagibela ibhanoyi nje. Lo uFloyd uzobaphazamisa manje. Nansi original yale nto le. Original yale nto nansi. Original le lokho ilokho sekwenziwe. Okwenziwe yilaba abangakhona ukuthi umsebenzi manje uFloyd. Abasamfuni bafuna ngathi ngasuka ngoba uzophazamisa inhlelo zabo. Uzophazamisa amaplan abo bengayithola sebedonsela ucarpet. Bayithola sebewile phansi. Kanti bona bafaka imali zabo bayibona sebebakhulu. And enye into uma umuntu okumele ujwayeze yona, umhloniphe umuntu okubambela ilati. Akusho ngoba sewulast floor wena sewungcono nomuntu. Umhloniphe umuntu okubambela ilati ngoba yena onamandla ukuthi angaluwisa leli lati nje ubo lapha phezulu wena uyoshaka phansi. Maphinde uvuka. Yithi mawusuphezulu uhloniphe lo muntu bese uyalibamba phezulu unyuke naye. Bayibona bebakhulu kunathi lawo bantu thina singaselutho sesitshela ukuthi aseze ingasikhathini. Umuntu ohlakaniphile uzohlonipha umuntu ombambela ilati phansi agibela ephezulu mase phezulu bese eduza ndoda asizodla sonke agibele kuzohlala ndawonye. Bese beyalidonsa ilati again. Noma sekwehlwa kanjalo ezobuyisela phansi alibamba omnye phezulu ehlo omnye ephansi. Ethi mayise phansi abambele lo sekufanele ehlo phezulu. Nomhloniphi umuntu obambela ilati ungamthathi kancane. Ubone sengathi wena ngoba nakho la sewuphumelele sekuphelile. Sekuphelile. Bona beza beneza abinhloso. Bayibona sengathi bebakhulu kunathi. Umuntu uyakhuluma ukuthi ubani wena? Yini uzositshela yona wena? Ubani wena thina siphethe? Ngoba nakho bephethe ngemali, bafaka imali. Mawayifaka imali yakho kwami wagibela ibhanoyi yosikolera. Wagibela ibhanoyi. Yabona ibhanoyi leli edlalayo leli lemali. Wagibela ibhanoyi. Asingeni lapho thina. Asingaliswa thina. La abantu abenze lento bafuna ukusilwisa izimpi zabo against uFloyd. There is why nalo council wase Northwest selwa naye lo noFloyd na. Setshenziswa. Uyazi umgudu kumele uyenze, yazi umuntu oluyenze. Uyayazi ayithi uyazi. Siyazizwa indaba. Kusho mina macecele. Ngiyengizama ukuthi ke mina ngikuphathe konke ngibe nobufakazi bakho ungakhuluma into engayazi nengizwa bethi. And ungamenywa, ungakuvuma ukumenywa. Kuthiwa wothi uzozizondisa usubani bani. Woza uzozizondisa uFloyd. Hayibo. Kusho mina macecele.